Ufanele ngaba usebenzi. Ngokwabantu ufanele ngaba ushadanga wena. Ngokwabantu ufanele ngaba unalutho. Ngokwabantu ufanele ngaba ulele ngwele zakho. Kodwa namhlanje say thank you Jesus. Ukuthi ngilapha. Ngizozwa izwi lakho. Hey baba, ezebekhosa. Thank you, Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu othembekile. Hayi uthethelele wena izono. Wena uthethelele izono. Tshela seduzana kwakho ukuthi hayi izono zakho zithethelelwe manje. Ungabusakhathazeka. Abantu abazi izono zakho bayekele bodwa. Izulu selayithethelele izono zakho. Hayi akakakuzwa lo ngapha. Jikela kulo ngapha manje umtshele ukuthi hayi wemakhelwane izulu selaqeda konke manje. Sekufeziwe, sekufeziwe. Sekufeziwe, sekufeziwe. Hayi akakuzwa lo ngapha. Jikela kulo semva kwakho. Uthi izulu selaqeda konke. Yeah, izulu selaqeda konke. Don't worry, don't worry. Mtshela ukuthi ungabusakhathazeki. Asakhathazeki manje. Fisa siyezwini likaNkulunkulu. Come on somebody. Jesus. Ake sinikeze umoya.